Sibika udaba oluthi imoto yohlobo lwePolo idale ingozi yaphaphalaza yashayisa isitolo saka-Favourite Curtains edolobheni eNewcastle. Ingozi ebandakanya izimoto ezintathu kanye netekisi yenzeke namuhla ntambama ekhoneni likaMurchison no-Allen Street edolobheni eNewcastle, kwasala isitolo silimele. Ngokusho kolwazi olutholakele, le ngozi ibandakanya izimoto ezintathu kanye netekisi. Kusolakala ukuthi umshayeli wemoto yohlobo lwePolo kuyena udale le ngozi, njengoba kubikwa ukuthi ubeqhamuka ngesivinini esiphezulu. Kuthiwa-ke le moto idale ukushayisana nezinye izimoto ngaphambi kokuthi iphaphalaze yagcina ishayisa isitolo saka-Favourite Curtains. Amaphoyisa kanye nabezimo eziphuthumayo bafikile endaweni yesigameko ukuze balawule isimo futhi basize abathintekile engozini. Okwamanje akukacaci ukuthi bangakhi abalimele noma isimo sabo sinjani. Abashayeli baxwayiswa ukuba baqaphele kakhulu uma beshayela ey'ndaweni ey'semadolobheni, ikakhulukazi lapho kunokuminyana kwezimoto khona. Inongane engeziwe ngale ngozi ungayilalela kulo mbiko olandelayo. La ikhumbi yahamba kanje manje zizakuzothuka nje manje nithi ngilibrike ngimi ukuthi angikhethe manje angisazi noma ngiyahletha zibuye zirulana nami kanje liyahamba ke futhi ngivele ngihamba ngathula ngabukela ngathi ngibukele afika bhekela kumina ikhumbi Awuthi izamile bakithi ukuphemba izamile ayimoshanga kakhulu ayimoshanga marimoshi kodwa hayi kakhulu it's cut but it's alright. Uyabona zombili nje lezi zingcoyongo ngibonile ke yabona nje kumbi phuma ama-airbag ikhipha ama-airbag akuphelile futhi hey esela e-Allen Street hey somuntu akabona nokuthi yini enzebenza kanje into kanje yabona Isambane News sibuya nazo sishisa. Isambane News sibuya nazo sishisa.